Sanibonani guys, igama uNqobile niphathela mazibela eNimba ngomhla ka-9 September. Ayike guys, umane nje uhlathi wayiphuthaza indlela ebhekele emumva phela la hlala khona noThumeka. Yeyi ubebuka ngehlelo lodwa guys, kumafiphifiphi engaboni lutho, iy'bhakela zikaLukhanyo zimqedile ebusweni. Ufike efake ngisho ithishu la ekhaleni ezama ukustopha i-bleeding. Hayi uThumeka umane wahayiza indlu yonke wathi, hayi bo Hlathi, kwenzeke ntoni? Ubani okwenze njena? Hayi waphuthumisa uyangabe nolikamva ukuthi beyolanda phela amanzi okumthoba. Wabegijima emthoba embambathile ihlathi emsula igazi esho ukuthi ubani okwenze nje. Wachaza-ke uHlathi ukuthi ushawe uLukhanyo umfowabo phela kaZoleka. Eyi wamane wathi uThumeka, eyi nawe ngeke saluse ubanikeza le divorce. Uyabona le nto kulokhu udonsisa le divorce iyona le eyenza yonke le nto. Indaba vele umane udileya le divorce, usafuna ukubuyelana yini noZoleka? Eyi wamane wathi uHlathi, angeke ngikwazi ukukuphendula, angifuni ukudiskhasa i-divorce yami nawe. Wathi hayi bo ngoba kunjani? Wathi ndithe andifuni ukudiskhasa i-divorce yami nawe. Heyi bo guys, angazi ukuthi kutheni angafuni ukuthetha nge-divorce yakhe noZoleka koThumeka ngoba phela yibo bekune-love triangle lana manje wayemenze ngathi useyi-stranger uThumeka, but anyway asikho lapho. Hhayi-ke guys, ulikamva bekade ejabulile guys, ubethatha ngisho ama-pictures ngesikhathi ebhekele uThumeka eshutha phela yena uHlathi efuna nje ukuthi ambuke eseseyedwa ebona ukuthi ngampela bamshaye kanjani eshawe uLukhanyo. Eyi ubelokhu ehleka yedwa ubhuti, wahluleka ngisho ukuzibamba wagcina eyakuyanga esho ukuthi heyi kodwa waze wangi-rearrange-ela kamnandi uHlathi uLukhanyo. Yazi ndiyafisa uba nami bengilapho, yazi bendizoletha noma impama eyodwa ngiphinde ngimkhabe ngithi yazi wangize wami-rearrange-a kamnandi lo muntu. Hawu wamane wathi uyanga, hheyi utatakho lo thetha ngaye ngalolu hlobo kutheni vele ikuphi inkinga yakho? Wathi hheyi mani lo muntu ayi-deserve-a le nto, ubeyidinga le nto. Guys ulikamva. Emva kwalapho-ke uThumeka ubekade elele laphaya ecamele ngodonga ezwa zonke iy'nkulumo ey'thethwa iy'ngane zakhe laphaya zizama ukuthi phela ayidingide lolu daba lokuthi phela uHlathi useshayiwe eshawa uLukhanyo. Hayi bo phela-ke guys, akusiyena yedwa uHlathi oshayiwe, kushawe noThulani umfowabo kaHlathi. Eyi unkosikazi wakhe-ke ube ukubona ukuthi ushayiwe wangabe esapholisa amaseko waqonda ngqo kaBhikitsha eyoshaya phela naye lo shaye uThulani uLukhanyo. Uthe nje mengena wathi uyishayeleni indoda yami wena, ushaya umnyeni wami, umnika oba umnyeni wami, umbonile ukuthi unjani? Yazi ihlo lakhe ngathi iqanda elingavuthisisiwe kahle. Eyi bafethu, emva kwalapho-ke guys kumane kwaqhamuka uZoleka wathi kwenzeka ntoni apha? Wathi buza lo, wathi kwenzakaleni Lukhanyo? Wathi hheyi ushaye uThulani washaya noHlathi lo izolo. Hhayi uZoleka wamane wahleka, wathi uhleka ntoni? Wathi hhayi khululeka asihambe ngithi ngikwakhela iti ezama ukuvala le ndaba. Eyi guys uLukhanyo akazisoli neze, umane nje washo kahle ukuthi hheyi angimshayi umuntu wesifazane ngimshayi mina, kodwa yabona lo uHlathi benoThulani, hhayi ngisengabaphinda nje ayikho inkinga. Guys hhayi-ke obhuti-ke bahlale ndawonye-ke sebey'khotha amanxeba bakhuluma le ndaba le yokuthi bashayiwe beshawe uLukhanyo bobabili. Ushilo-ke uHlathi ukuthi yena unongishayile lo mbhemu. Eyi uThulani wamane wathi yabona nje bafu akumelanga siyekele le nto le, kumele si-fight back. Yabona futhi akubanga ngoba bekade ngiphuzile, yabona ukube bengaphuzanga ngabe akasakwazi nanokuphefumula lo mbhemu bengizomqeda nya. Eshe eqamba amanga njalo. uLukhanyo nje ubashaye kahle, clear and clean. Bekade nje abebengaphuzanga kakhulu futhi nabo bebentswanswa bebengadakiwe kakhulu. Ubashayile nje ubhuti, ugijime nabo ngamanqindi waqeda wathi nya. Useyasho-ke ukuthi kumele kwakhiwe i-meeting-ke
ukuze-ke athole ukujeza-ke naye uLukhanya. Hhayi-ke kube kufika lowo mlayezo-ke uZoleka benoLukhanya basho ukuthi angeke beze baye kuleyo mithingi. Hhayi kwakhuluma-ke naye uLukhanya efonini ekhuluma noHlathi kanye nawo wonke umndeni walaphaya kaMabandla ebatshela ukuthi yeyi andizi kuleyo meeting. Iyodwa into engiyifunayo mina, ngifuna ukuba nginibone nina nobawu-2 ukuze siqhubeke la sigcine khona. Ngiza kunibetha futhi okwesibili. Hlukanani nodadewethu, yekani ukudla imali kadadewethu. Andizwani nabantu abangama-vultures, abantu abancela igazi labanye abantu, iy'thukuthuku zabanye abantu. Ningamadoda nina, angazi yindaba ninesibindi sokuthi nincele imali kadadewethu. Ngizozilwela-ke mina izinto zakithi for as long as ngisaphila, futhi ngize ngife ngilwela izinto zakithi. Sophinde nincele ngisho isenti lala kaBhikitsha. Sezwana ukuthi ngithini? Eyi guys, baminca kanjalo kuHlathi benoThulani kubonakala nje ukuthi sebeyasaba ukuthi bazothi mebethi bayaqhubeka bayakhuluma phinde futhi bethole iy'bhakela zakhe uLukhanya and zisase-fresh. Uyabona nje ukuthi eyi kusayinto entsha, basasaba ngempela, bayabala amagama abawakhulumayo kuyena manje uLukhanya bayamhlonipha guys. Lapho-ke uZoleka beloku encumile uNtomboyi, yeyi uncumile u-girl, yazi akasayidingi ngisho naleya leyaya. Yabo leya loya yakhe kade eyiqashile, ayi umsebenzi wayo awusekho manje. Sekukhona uLukhanya, yeyi uyishaya ngapha nangapha, ubhuti uyiloya, uyi-bodyguard, ubhuti uBhatista, uyiyo yonke into laphaya kuZoleka. And as long as ekhona uLukhanya, I am sure uHlathi le phepha leli kuthiwa akalisayini uzolisayina eshesha manje, angeke asadinga ukuphoqwa ngoba phela nangu uLukhanya namabhakela akhe guys, uzomsayinisa ngenkani. Otherwise uzophinda amphinde futhi. Guys, ngapha-ke uQhawe usenkingeni naye. Uhambile waya kumawakhe lapha ayofuna i-advice mayelana nokuthandana nomawethu. Ubaba wakhe uthe phela ucela ukumbona umawethu bekhulume njengamadoda mande emnikeza iy'busiso zokuthi aqhubeke athandane noQhawe. Manje-ke uyasho ukuthi mawethu is the one for me. Usethi uZoleka, are you sure though mntanami? Umuntu usasanda ukumazi lo muntu, like usasemncane wena. Mhlampe i-first relationship yakho e-serious but ungasho ukuthi he is the one. Wathi he is the one. Lapho uyabona nje uZoleka ukuthi uyasho ngenhliziyo ukuthi hey mntanami, ngiphuma lapho nami. So mususheshe uthi he is the one ngoba mhla wathola ukuthi he was with me, you might not look at him the same way. Yo guys, secrets. Yazi kuney'mfihlo ezibhidliza umndeni. Yabona le secret mhla yaphutshuka izokona guys, izomosha. Guys, aphela lapha amazwibela namhlanje, ngakhohlwa subscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama